Lo ngaphambili umfana wamathunjwa igama lakhe bathi ufisa okuhle njengoba eshiwo ubaba bathi uvuka. Into engizelela izoqhubeka into encane until azabuye emsini wethu usuku. Njengamanje siqeda kade kumfundisi sesingena I think it's performance if I'm not mistaken. Amfundile ke mina kade grade 4. Ngizocela emihle. Oh no, sorry. Inauguration of business. It's a big win this year. Isn't it so? Ngizocela uMr. Thulebone Cele, Secretary General baba Makai. Ngizocela bavuze ngaphambili. Secretary General